Sanibonani ninjani, welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are good. Please, first thing first, make sure you subscribed or press it like, not to like. Ake esivuka nazo ke namhlanje ukuthi ake umlingisi oduma with the wife uguy lo uSipho Ndlovu waseSwatini oseboshiwe ke kusho ukuthi nje yena ayungena ngolesihlanu izolo ngaphakathi namhlanje ngaphakathi uzokuze kathole uzovela enkantolo nokuthi usathole ibail ekusasa bese ke kuthathwa ukuthi kwenzakalani. Uboshelwe intoni na uSipho? Uboshelwe ukubhabaza intombazane ekade ethandana nayo uThandeka Mhlanga. uThandeka ke walivula kuqala icala kepha amaphoyisa ke adembezela ukuthi ke mangabe sethi uthuthuthi ambamba amaphoyisa abopha uThandeka asesuThandeka wahlala usuku olulodwa wathi nje uthe ephuma ngolesihlanu udadewabo kaThandeka wathi sifuna ukwenza sure ukuthi lo masaka lo ungena ngolesihlanu azayophuma ngomandela. Ngempela kwaba kanjalo-ke waye amaphoyisa athi hhayi siyaxolisa besazomnikeza i-case number kwasho wacima kuya le kodwa-ke singaqinisekisa ukuthi ngempela hayi uye siyabanjwa-ke usahleli njengamanje Stockseed eDouglasville or Douglasdale, Douglasdale. Uboshelwe intoni na? Ukuthi-ke uThandeka wafika endlini yakhe umfokazana lo wathulele kanti umfokazana lo uningi intombazane-ke base behilizisana-ke ngamazwi nokwagcina sekutheke ukuthi uGuy abeke uGirl isandla. uGirl-ke wasehamba-ke egoduka ema-eyebrows, yabona umjolo, yabona nje lento yokuthandana nje. Angazi mina kumele siyi-inshore noma siyiyekele ngoba hayi cabanga nje abantu abaqale kahle buka nje la on good times. Ake noThandeka-ke nawe sehamba ethi-ke mubi lona ngidlala indoda embi. Hhayi Thandeka khathi ujola nabo ongabonzi iyimbini mana-ke nabo umthanda ngempela. Hhayi kodwa usiphetha guys, ngicela untshele uthanda alibona. If you have feelings for umuntu ngaleyo nkathi ububa ubona later ukuthi mubi. So I understand what Thandeka is saying. uSipho uyathandeka uma umthanda, mubi uma ngabe ungamthandi, same as other men say, you know, other guys yebo. So anyway, asaze ukuthi kuzokwenzakalani, sisalindile-ke kwi-manager yakhe ne-manager yakhe iyiconfirmile ukuthi hhayi ngempela umfokazana lo behind bars udla isinkwa esibrown nje njengamanje nobisi netiye nginashukela. Hayi yabona umjolo bese bezokubopha. Hayi bafethu akutshela mina mezwa ngami jolo udodi wento. Anyways, please make sure you subscribe and keep uSipho if umkhonzile mhlampe uyi-role model yakho ombeke emthandazweni nje njengoba nje kubanda kangaka nje ngaphakathi ejele. Aloni jele uthi woshada kwasho uKhuzani. Uthini uKhuzani? Umshado umjolo aloni jele noma ungajula uyobe ungekheji. Hhayi-ke usejele-ke lo Khuzani angathi wakhuluma into engazwakalanga kahle. Usejele uSipho. Hayi ngikhohlwe ukusho ukuthi lo mfana ukukhohlakele. Ukhohlakele lo mfana waseSwazini, shaya ingane. Bayazi eSwazini ukuthi wafika la eSouth Africa uzoshaya amantombazane amahle. Okay, bye bye ngempela-ke.